Lapho bounce. Bamba bounce. Bamba bounce. Awuzali. Bounce. Amba khaya nomntana akho ne. Sure. Ngithatha unkululeko. Kuleko. Uthatha omunye usileko. Ngizwile. Holy shit. Kuseba first uniyibonela kwenzakalani. Whoa, wait, relax. Zakhala sister, zakhala Nkosi yami, zakhala. Yo bafethu. Yo shit. It's your boy uSmasi bafethu. Igama lami nginonkululeko kaNdimande. Ngibhalele iJola 99 ngokuthi kunomuntu wami engasamtholi kahle. Because izinto zakhe asezenza manje seyishintshile. Akusafani nakuqala. Umuntu wami besithi mangabe sidibana angihage namhlanje usevele nje athi sawubona kuphela ayidlulele. Kodwa ekuqaleni bekenza okunye ukungichaza namhlanje akusangichaza. Manje ngiyasola ukuthi ngathi uyangijolela and ngicela ukuthi bese ngiyivala. What up bitch your boy uSmasi. Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani ngathi umuntu kabani. Ebafethu ngobusuku obunje my sister yangibhalela uthi Smazi vela manje kuyanyiwa bafethu. I'm here no my sister igama uthi ubani konje igama sister? Nonkululeko. Igama unonkululeko. Bafethu ngiyabheme emakhaya bafethu. Nonkululeko angitshele mhlambe ugwayo uyakusiza mhlambe ngestress angazi kwenzakalani. Yeah, mangabe ngikwatile vele ngidema wona kakhulu. Sure. My sister ngitshele mfethu ngiyabona ngibhalela la kuma WhatsApp uthi yes Smazi fika la uzongisiza mfethu. Uya umuntu wakho mfethu ukwenzakalani ngomuntu wakho nesikhathi singanani njola? Since 2 years. 2 years. So uqale nini manje ukukhombisa ama sign ukuthi no man lo muntu lo kenzeka kuyakuchithela? Qale last year. Last year January. Sure. Yemadoda niyayizwa lento. Last year January umjida sekabeke ama sign already ukuthi uyakuchithela. My sister awuntshela into eyi1. Ushosho ukuthi lo muntu lona ufuna ukumfaka kule show uyazi ukuthi mina mfethu ngaziwa ngokuexpose abantu. Ushosho ukuthi ufuna sim-expose lo muntu. Ngicela ukuthi simfake. Maye ungitshele sister yiziphi izinto boyithanda ngayo umuntu wakho lo? Umuntu wami masiqala ukuthandana ne. Beka umuntu onecare. Yeah. Nami. Umuntu ongayithandi into eyenzeka wrong eyenzeka kumuntu wesifazane. Sure. Namhlanje kodwa ngithi mangabe sengibona lokho angakufuni abethi mangabe siqala ukudibana naye engichazela ukuthi yena akathanda ukuthi abone umuntu osifana neshawa kodwa yena uyakhona ukuthi alwe nami angibeke isandla. Okay. So yizi izinto ezikwenza ukuthi ucabanga ukuthi mhlambe sekukhona umunye umuntu amthanda kangcono kunawe. Yeah. Bafethu nizwele bafethu. My sister ngifuna ukutshela into eyi1. From here move forward ngihamba ngishaya investigation nginaborodo bahleli lapha phezulu rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani siyabuya neevidence yakukhombisa sister. As long as wena usure ukuthi le guidance siyayenza. Usure. Hayi sister ngizokubona after investigation ngibuye ngizokukhombisa ukuthi umuntu wakho nangi. Danke. Bafethu it's your boy uSmasi sambe nizoshaya esidume ngazo bafethu so which is what the investigation bafethu lapho esibona khona ukuthi hey man my brother kungenzeka ubusy kada please make sure to like subscribe and thank you for 11,000 views. It's your boy uSmasi Rooftop siyabona ukuthi ubani ubusy nobani kanti umuntu kabani. Danko.
What up YouTube, it's your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Guys, this is after the investigation bafethu sohlangana noNkululeko. Sizomkhombisa ukuthi umuntu wakhe ubhizi nganathi ngimemeza isebusuku bafethu. People are not stopping doing the things that makes the post to be done. People are cheating bafethu. uNkululeko Azikhali. Zwakala sister. We are here. Athi simuzo sister ukuthi uthini kahle. Sis. Kunjani sis? Right. Yeah, ngi-right kodwa ngikho right. Angitshele umgcine nini umuntu wakho? Ngimgcine Sunday last week. Yeah. Mina mangifika nje wena uyamgcina. Eish, nayizwela bafethu sister ngilana ngithi ngizokukhombisa ini i-evidence mfethu ngihambile ngashaya ispan sami ofutshini the investigation ngibonile ukuthi umuntu wakho shit nangu busy la and the bad thing ukuthi manje mathi ubusy nomunye umuntu mfuthu abathi nguNkululeko yebo into enjalo. Ish. Ngicawukhombisa sister buka la. Umuntu wakho lona right? Yamazi lokho. And nguye. Ngiyangamazi sisi. Mayuthini sister senze njani? Ngiyazi mina boroto bangitshelile ukuthi bakuphi singaya kibo manje. Sibalande. Bafethu nizwele uNkululeko ufuna ukubona ukuthi uNkululeko omunye obhizinesi nendoda yakho ubhizinesi naye njani. Siyabalanda. Asibalande. Sambe. Sister labantu bangapha sister bangaphenza sikhamera ngicela nisondele Nkosi yami. Bantu babone yonke into eyenzakalayo la. Sister manje angitshele lo muntu usonesikhathi singakanani ujola naye la? Sina 2 years. Yeah. 2 full years. Full years. Uyaqala nje ukwenzela izinto eziso. Yo. Bafethu it's your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Namuhla ake sibone ukuthi indoda yakho ibhizi nobani. Ngicela ukuthi camera sondele. Yima kancane sisi. Awome sisi. Yima. Khona umuntu esimfunayo sicela usume kancane. Okay, sondela. Waza sister waza. Bakhona kala. Sister waza. Sivela kahle lapho bo cameraman. Okay. Wazana. Oh shit. Wazana. Wena. Whoa. Hey, bounce baba nomutlaya wahambi. Baba nomutlaya bounce. Awutham. Yini sister. Whoa. Yimkela wena nje. Awufanele kimi. Khuluma indoda yakho uphuma nje ke kimi. Usakunalela abantu thebani. Manje uyazi ukuthi indoda yakho sinomntwana sinayo. Nomntwana? Uyazi lokho? Uyazi sinomntwana sinayo. Unengane nomntwana. Uthini sister uthi mali igama lakho? Nonkululeko. Yep. Ngapha uthi utholela lo muntu lo isikhathi singana? Na 4 years sinomntwana na 3 years. Na 4 years? Yeah, sinomntwana. Sister ngapha uthi bajole 2 years shoot kahle nguyisa ichick. Yeah, nguyisa chick so. Angangitshela. Tshelani. Sikwenzakalani mfethu? Wo. Sister. Awuthiyami. Yingane le makhemera afunanda. Ngibhalele sister. Afunani makhemera. Uyafeba moso. Mfethu angifezani wenzani mfethu angifezani ngapi na 2 years ngapi na 4 years. Into ethiwani. Umntwana phela naye. Sure. Yeah, mina ngondla umntwana. Wathi ngapha. Ngapha wenzani? Hayi mfethu. Wendla umntwana la mfethu. Yima. Ngishada wena nje. Sengizokushada. Sekunomuntu. Sengizokushada. Oh, namhlanje usakwazi. Ngizongidela bhuti. Ngizongidela. Yima sister lima. Usawazi namhlanje. Sengizokushada. Ngiyeke ngingibambe. Sister. Oh. Hey. Ngiyeke sister. Yabona ngiyeke sister. Maye awuthiyama ngitshele wena kahle uthini. Uyimisele ngani awuthiyama? Unesithembu. Mfethu,
okuyiko mfethu yabo. Sure. Angeke ngilo ngikhuluma kakhulu. Ngoba nangapha nginomntwana, naye nginomntwana naye. And angeke ngisenyekele lo muntu lona ngoba naye ngiyamthanda ebambe Sure. Yebo ke. Maye sister wena uthini lapho Nkuleko? Nangikhuluma. Yeah. Angikhuluma. Uthini? Nkuleko nayo lejale. Jale ngaka. Wozana nomsuma. Wozana wena. Yo. Yo. Oh. Sister. Eish. Sis. Buffet. Hey. Sister wait. Wait. No. Yini kinga yakho? Oh, sister Rima. Camera na yini. Whoa. Yima. Awufuna ukukhuluma naye, awuthiyami. Uthini? Ukhuluma nawe. Angithe uyashaya. Yeah? Ngisakhuluma nawe. Angitheshaya nawe. Yima kwamshayi sister. Kumele anda nginika nobe indoda. Nginike emapheni. Hlala sister. Sister, come here. Sondela uthini sister? Uyashaya nawe. Usona ngane. Yima sister. Na yini wena? Usona ngane wena namhlanje. Usona ngane wena. Hawu. Belikhona. Usona ngane. Indaba azange Ufunelani kimi namhlanje? Ufunelani kimi? Semapheni ngikutshela kanjani umhlali semapheni? Ufunelani kimi? Mangifika endlini ngizokufuna Ufunelani kimi? ngifika endlini ngizokufuna ngikuthole wena usukusemapheni nabangani bakho. Uzongitshela ngaphandle. Ulelani? Why ul? Mambe bounce vayela sister. Zange ngikhuluma nami mina. Angiphumi. Yima sister. Angiphumi. Soqeda le ndaba sister. Hey. Angiphumi. Awuthami mara uyayibona into oyenzayo man. Uyayibona into oyenzayo awuthami. Uthini ke ngale nto? Yeah. Angiphumi. Uthini ngale nto le? Unentsela kahle nje. Mina bonke ngamchazelanga ukuthi unomntwana une 4-year relationship ngapha sona 2 years. Engayazi. Awuyazi. Engayazi amsitulwe nje wena. Sokubulala. Sister mara uyayibona lento ichaza ukuthini? Makathi lana banomntwana omdala kunowakho. Shuthi wena nguwe le side chick. Wo, hey camera. Ngaqali. Wo. Hey, bounce. Shaya mama lapha bounce. Mama bounce. Mama bounce. Awuzali. Oh, sister, relax. Langa masini. Sister routine kahle. Come on. Langa masini. Angizalanga masini. Wozana ngizokuchazela. Camera. Wozana ngizokuchazela. Ufuna ukuchazela. Bambe lapha bounce. Ngibani? Awuthiyami. Ngena wangibani? Yazini man, asiqede ngara idens. Uthi indaba ngazalanga masini. Wena ngidalini bazokushiya. Manje soyikhuluma kanjani lento? Bazokushiya. Shiye mina. Phethene nikole. No wena uyamblame awuthiyami. Soyikhuluma kanjani lokhu ara? Ngiyamblame wena. Uyilungisa manje le. Mina ngimblame awuthiyami. Uyilungisa musmanje. Sure, neyilungisa. Sister wakhona ukuthi ucome down. Sizolungisa right there. Nangu umuntu wakho. Uthi ufuna ukuthi nikhulume kahle right there. Yeah. Uthina ufuna ukukhuluma naye? Kwamina nginoThomanzi futhi ngimtshela. Yamuza uthini? Uthi uno2 months pregnant. Angithayibona lento. Yeah. Isabande siso. Esakho phela ngisho utshola na. Sabani? Sami futhi. Sister wo. Ngibiza wena. Sabani? Sisapha. Ngiyakubuza. Bengilalo bani? Thola mangifika endlini wena njalo. Bengilalo bani Usukuphi kanti wena? Wait. Usukuphi ngakuthole endlini? Wait. Wenze njani ke mina? Usengisekhaya. Ngiyathola. Usengisekhaya. Uthini sister? Ngiyafika ingwadla zakho. Oh. Uthini sister wena ungitshele kahle unesikhathi singakanani nalomjitha? Sina 4. 4 years. Yes. Boy. Uyaphi yatholakala? Osh. Yani? No, awuthami. Athi ngikhulume nawe awuthami sibone ukuthi kahle sisolva kanjani Mfethu wena ufuna ubanda? Mfethu. Yeah. Hayi ngibathatha boyi2 mfethu. Bathatha boyi2? Mfethu. Mayilungisa kanjani? Yambona ngaphi yalwa?
ngapha urelaxile ngiyayivuma ngapha phela ngabe ngibuza wena nithi uthi wena ukubhalela Yeah. ngabe ngitshelwa ngukuthi mina ngimbe kafuna iqiniso awuthiyami ulungisa kanjani yes mina ngimbe kafuna iqiniso ukuthi kahle kahle kwenzakalani anti ecaleni bengifuna ukukhuluma naye Wena uyafuna ukuthi lo- angisafuni ukukhuluma naye angisafuni ukukhuluma naye wait angisafuni ukukhuluma nawe sister lo mchita uthi unifuna noyi2 anti uyalwa wena yazo sister uyalwa Wait. nito wena lo mchita uthi unifuna noyi2 uthini wena sister uyalwa wena Uyangithanda? uyalwa wena ungumseleku Ngithanda awuthiyami ne bafuna bonke Mseleku wena. Mseleku wena. washo usazonithengela ama Mercedes ke manje Uzosikhona wena. Uzosikhona? okay yazenza njani sisi Ngenza njani? okungcono ne Wangibiza ngosisi qhubeka Uyalazi khama Qhubeka uhlale ekhaya kini. Wangibiza ngosisi. Qhubeka uhlale ekhaya. Wangibiza Qhubeka ngosisi. uhlale ekhaya kini nomntana. Bounce. Qhubeka uhlale ekhaya nomntana wakho ne Sure. ngithatha unkululeko kuleko uthatha omunye usileko Ngizwile. holy shit kusebafethu niyayibonela kwenzakalani wait relax Zakhala sister Rumors, zakhala Nkosi yami zakhala. yo bafethu yo shit it's your boy uSmasi bafethu sister asingikhulume nawe ngikuzwe ungasho ukuthi namhlanje ya July 99 ikusizile sister at least ulitholile iqiniso ulitholile iqiniso Size ngani? yes sister Ngiyabonga khona ukuthi ngitholile iqiniso. Bengilokhu ngisenza isilima. Ngijabula ukuthi ngimisa ingane yomuntu engimthandayo. Yeah. Ongithandayo kwamina kodwa kangithandi. ngiyakuzwa awuthi Namhlanje ukwazile ukuphuma nentombi phambi kwami. Wangitshela ukuthi ukhetha yona over mina. yeah Kodwa kimi wafika wathi uyangithanda. so ungasho sister ukuthi nabanye bangayibhalela ishow if ever bafuna ukwazi amaqiniso Hayi bengazenzela mhlanga. nizwele bafethu it's your boy uSmasi Rooftop sebona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani yo bafethu the king is back the king of uyajola 99 sabathola bafethu wherever they are labachitha khona Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani make sure to like subscribe comment Danko is thank you Danko